kanjani? Zamile zame ngokukhohlisa amandleni ukuthi simsindise. Angitshele ngitshela mina kuseka kanjani? Mama kunzima la ekhona. Mama kunzima. Mama kunzima la ekhona. Umuntu omnyama unonya. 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 Mama kunzima la ekhona. Kuti mina ngaliwa. Uzohlala la. Sisona omncane. Mama ngeke sabuya. Sizohlala siyithuka manje. Ngathi ngizoyenza sure yonke into efunayo zoyithola lezo. Lemali ngisaphuma sawuzama. Sawuzama ufuna amatorho, ufuna umsebenzi. Yes. Wena ukwakho ukuthi ufunde, pass. Yes. Mina sengiyahamba lana. Ngibuyele ekhaya ngiyolanda ikhali zami zokudla. Empini ngesaba. Hayi machita. Kanti kuyenzakalini lentwana ekhawatheka kanjani? Yenzakalini kahle kahle. Le ntwana sibathe bathini inkani lentwana le igcine vele sithola ukudubuleka le ntwana le. Ihlabe lentwana le. Indoda nami yangistressa le ntwana. Nenkani yayo nje eish. Iyodaleka ezinye izinto. Ende ngithi ngishaya inyawo naku intwana siyahlabeka la esiswini. Kuthi kanjani athi asihlanganele ukwenzakalini la. Ngiflopile machita, ngiflopile sure. Indoda ngilalanga ndoda busy ngicabanga nalentwana. Eish. Bathi ifibhodile intwana. Mangivile kancane bathi sesibhedlela yona mangazi ke ukuthi kwenzakalani. Mele intwana ngoba iyanicava. Lama ngisho sengistressa iloko into engeke ngenza ukuthi ngingalali. Hayibo machita nina maniyenza izinto ninodwa ngekho nabona ukuthi na flopa ke manje. Hayi. Jangan peloma nato, kau bahan kamera apa? Ngewikama kodwa Tolan. Jangan so peloma dah. Sindaba yakithini? Ngithatha mina ngisani style asi. Sakuchaza. Asangichaza. Uchazwa yini mfana wami ngesitayela sithi mfana wami awusho? Kahle nami ngifuna ukwenza ukusakhesha sayidini. Ngifuna imali. Kahle wena uthi ufuna imali esheshayo. Mina into kanjalo kusenza. Ngiyakuzwa wena mfana baba kamera yakho. Ngiyakuzwa mfana. Ufuna imali. Mfana wami ukhona umsebenzi manje. Ozothi esipha ngawe yabona mfana. Ngoba khona igigi esisakulona namuhla nje ngababa. Kodwa wena manje kodwa intwana evela lemi lapha yakhe. Angiyabona. Uniqale ngawo lo mfana. Ukuyena foni yakho mfana. Umfana uyangefuni konke okuphethe lapha uyakwazi. Kuba lokho mfana yakwazi nokubamba nesiphawu. Utswanga. Yena ukuphethe Manje kuthi intwana. manje. Itsanga intwana yabona intwana zakuthi godthek wena.
And utakenzakalani Obheka abantu bayabheka abantu. And the dying now when I saw. Nanto tivile abamba isipanga lapha usavele sadobula. Sithi ubulele ubuli. Vele waphethe ngemistiki. Usifana amaphuphi. Wo. Hamba mina sa. Mawuchelile ngithembisisi. Baka uwethu nika lifanele lesipanga. Tona lena manje ngiyabase. Epo nanti zip now bakwenzwana. Hey, we're not protect them, mama. Like the zip guy. Ibuya kwa kahle lentwana. Unasefuna wo. Endoda kuphi ekhaya wena? Kanjani nasa? Sikene la uzwa. Yebo. Kuphi ekhaya lo? General. Pega mais para uma Bakho sisekulambeni ngemini kolesta mkhulu ngiyangazi-ke ukuthi sobangenaphi ke manje and nawo kumele abu-driver wethu ngikho ngiyamona yona lentwana le mfana yakho manje angazenza kanjani? ngitshelile generali ngiyintwana No, khohlwa ngaleyo ndaba sikhuluma ngendaba yaseshoko manje. Yenziwa njani ngale ndaba? Ngeke kuthiwa kumele kuyongena ehloko. Lambekile vele nami ngiyayizwa leyo nto ufuna imali kulo. endoda mna nencosi khala nangamakhibi bafundisi Bayisenza njani? Akukho kunye manje. Dokumende solo. Olof. full cassette ready Nasi. 6 makakufani kuyasebenzeka Lo yi7 nasi silima ngithi. hayi izowathenga lentwana Kodwa ifupi leyo Olof. Asisebenzele into ezimali ke manje. Ngathi ngabe indlela Olof. Qala bona Samba wena famba. Shit. Mangidrop u16 ngibona isitha sikhathaza unyembezi zohlala ngisemva kwami njengenamba yomdlali witches nganibooster nganibacka but still namanje anakabi ready like home affairs workers bafana ngicwela ama mistake ngihuba kuze kusekasi ngeflate we relate nineto room ekhanda engikushoyo nikubeke emqondweni ngijabulisa ofikinini ngibeke phansi o17 hlala ngikhipha Ngekuse kanjani la? Wayethatha lo. Kodwa ikhulu lona. khona liqhele Shayisa. ngikubaleka Khipha imali nayo imali. Imbela ngiyolala emaweni izithukuthukhu zami manje sephelele emoyeni Imbela ngiyolala emaweni izithukuthukhu zami manje sephelele emoyeni Imbela ngiyolala emaweni izithukuthukhu zami manje sephelele